ngithanda ukuthi ke nginibingelele ngiphinde ke futhi nginamukele khona la ku Big Space sengiphinde ngabuya ke fune indaba ke isematheni indaba ke nje ithinto zedisk hlala nami ngikuzele nazo. So namhlanje ke mbukeli ngiphethe ke indaba ezibhlungu indaba ke ithinta eMidfielder yayo ke iMamelodi Sundowns ephinde ke futhi ibe eMidfielder yayo ke bafana yena ku Jayden Adams. Sekuveleke la indaba ke ishaqisayo indaba ke nje ithusayo ezithinta yena ku Jayden Adams baveza ukuthi ke uJayden Adams akasekho ke emhlabeni bathi ke udlule namhlanje njengoba ke kuzi 11 zika July and baveza ukuthi ke konke ke lokhu kwenzeke ngenkathi ke lapha ekhaya kubo eKapa. Amasosi kaThembakela aveza ukuthi ke uJayden Adams uthatheke impilo yakhe noma ngithi ke uyihengile ngenkathi ke lapha ekhaya kubo eKapa. Baveza khona ukuthi kade semaholidini njengoba ke bafana adila lapha kwiFIFA World Cup le eNorth America. Indaba ke lezimbukeli nje impela ke ithuse iningi labantu indaba ke impela ezibhlungu especially for ibhola la khona ke la eMzansi. Ibhlungu ngempela ke mbukeli indaba ke thinta yena uJayden Adams and ke sithi dudu emndenini. Okwamanje ke mbukeli bingakaphumi ke information eningi ngodaba lakhe na kuJayden Adams kodwa ke makhamba isikhathi khona ke mbukeli okuvelayo noma kumndeni kukhona ke abakuvezayo ngiyobuya ke mbukeli ngizoku-update. Siwumzansi ke impela ke silahlekeleyo italente kuyena kuJayden Adams. Indaba ke impela ke mbukeli ezibhlungu indaba ke nje eyithuseke iningi labantu impela namanje ke abantu abakholwa ku social media ngodaba lakhe yena kuJayden Adams. Yizo ke lezi mbukeli indaba ade ngiphathele zona indaba ke nje isematheni ezithinta yena ke uJayden Adams ake ngithi ke nje mbukeli danke ngiyazi bongela.